Out to grow, bazalwane. Eish, ayikho into engihlupha njengaleyo these days. Sinesikweletu sokukhula. Masikhuluma ngokukhula, sengisho enkosini, not in years. We are to grow. Mighty Jesus. Ithini inceke yenkosi lapha ngaphambili? Yeah, we ought to grow. Ukukhula kwakho kuncike endleleni osondela ngayo enkosini. There was a man of God who was preaching yesterday lapha eShilo, noma ngifike seyiphakathi inkonzo, so bese qalile, but khonta ishilo wathi iweight ozoyithwala ekuhambeni noThixo ilawulwa iproximity yakho, indlela omlandela ngayo uJesu. So ukukhula enkosini kuza ngokwenza into ethize, akuzizeli kona. Two, ngeke ukuthandazela ukukhula enkosini, kuyenziwa ukukhula. You don't pray for it, but you apply a principle that will trigger i growth ekuhambeni kwakho nenkosi. Isho emva kwami uthi ay eyokukhula ayizi ngokuthandaza, but they are principles. Yes, in other words, they are principles okumele uwa apply, and just because you have applied those principles, it won't magically happen. Since your soul is being saved, uzohlala uhlala encounter i-resistance as you apply lawo ma principles. Hallelujah. Uzohlala uhlale wenze njani? Uhlangane nento ekulwisayo. There will be a pulling and a pushing force. Ngicela ungizwe, ayilethwa uSathane. Bazalwane, elinye izinga ukubhekana noSathane ekukholweni. Baningi abazalwane abaclaim ukuthi babhekane noSathane, kanti they are still fighting imphefumulo yabo engasindisiwe. I'm not minusing uSathane kuma struggles akho, but nakube khona uthathe advantage of your unsaved soul. Ingakho mawusukholwa kulwela ukuthi my soul, oh my soul, be saved, ukuze isitha somphefumulo wakho singabi ne footstool, singabi ne opportunity. Now I'm saying ke kuwe, ukukhula kuza ngokuthi kunama principles owa applyayo. Ngisho njalo ngithi bazalwane, two, as uwa applya lawo ma principles, akusho ukuthi kuzovele kuzenzakalele ngenxa yomphefumulo wakho osa onjengengane efunda ukuhamba. Kuzoba nama pulling and pushing force, but now imfihlo isilana ke, consistency, ukuphikelela, ukuphikelela. You don't prophesy ukukhula bese kuyenzeka. Ukukhula, it's a practical thing as much as ku spiritual, but it must be very practical. Uthini lapha uApostle Paul ku 1 Corinthians chapter 13? Can we check verse 11? Ngiyacela ke sivule kancane. 1 Corinthians 13, ake sicheck uverse 11. Yes, ngicela ke sifunde la kancane, bazalwane, ngikulento yokukhula. Lapho ngisengumntwana, ngakhulumisa okomntwana, ngaqondisa okomntwana. So usho ukuthi I spoke as a child, even i level of understanding yami ngangiqonda njengani, njengengane. Usethi ngazindlisa futhi, ewu Nkosi yami, okomntwana. Kuthe sengiyindoda, uthi ngenze njani? Nga usuyabona ekukhuleni there is a release so that they can be a receiving. U sithini isiZulu sakithi? Sithi ayibambe fumbethe. Kubambe ededelile, so isandla sibe empty ukuze ubambe okuthize, kodwa makukhona obambelele kukho, noma thiwa lokho okunye ukufuna kanjani, ngeke ukuthole until you release. So uthi ke lo baba, ngithe ngithande lesingisi lithi, "But when I became," yabona, alisho ukuthi "when I was made", uthi "I became". It means he applied ama principles until waze waba yileyo nto. Hallelujah. He applied ama principles until waze waba yileyo nto. So lento yokukhula, it's not a overnight work, bazalwane. It takes time, but with consistency. Owasho njalo baba wami enkosini, wathi i relationship noNkulunkulu, it's not something oyibuilda overnight, yabo, but if unomoya, if unenhliziyo yokuphikelela, kuyenzeka. So abazali bazi ukuthi you just fast and pray and read the word. Lezo zinto, they assist you so that umphefumulo wakho usindiswe, but when it comes to maturity, kunezitephu okumele uyithathe, and let me tell you, they are not comfortable. They are not comfortable. La ekukhuleni you learn lento esiyibiza ukuthi ama sacrifices. Any man who fears a sacrifice, you are not ready to grow. Growth comes with sacrifices, because ikuthatha immaturity to learn to let go. Ewangisukela lo mzalwane and ikhalile ngithandaza le phone. I don't know why inga control. In the mighty name of Jesus, siphatheni kahle, bazalwane. Hallelujah. Noma ikhala kuwe, ntshebe, ake siyilinde icishwe le phone, siyilinde icishwe. Cha, sicheck amafoni ethu, bazalwane. Kuyinkinga kuba phambili oba uphazamiseka ngento encane bonje. Manje kumele ngikucinge lo line ade ngihamba ngawo manje. Shu, sicheck amafoni ethu, bazalwane. La endlini ifoni ayivumelekile ukuthi ikhale. La siyinqobeni lento yamafoni, bazalwane. Ulwathi ikhala kuye, mhlawumbe ubengayizwanga. Siyacela, mawungena nje, udilike emotweni or wehle etekisini or ungena ngesango, first things first, check your phone, check your phone. Sihloniphe isikhathi sokukhuluma kaThixo. And ngeke uze yena kuze umuntu ofana nawe. Tell your neighbor, grow we must. Grow we must. So ke ukukhula ke kuza noku-understand that which we call a sacrifice. Yeah, sacrifice. Uyazi ukuthi destiny comes with sacrifices. You can't reach your destiny if you don't learn the art of sacrifice. And the why lento iba long stretch? And lento ye sacrifice angeke uyenze if awunawo amehla abuka far than you. Yazi ngiyanisiza bazalwane. Ngoba ngifuna nibe imkhovu yasesontweni. Yeah. I-sacrifice kuthatha ukubuka far ahead of you ukuze uyenze. What do I mean mangithi it takes to look far ahead? Kuthatha ukuba nehlo lokukholwa, ngoba ukukholwa kuphela okubuka izinto ezingekho kube ngathi zikhona. Ukukholwa. So mangithi i-sacrifice ngeke uyenze until ube umuntu onehle elibuka far ahead, ngichaza ukuthi until ube umuntu onehlo lokukholwa. Uthi nombhalo wamaHebheru, sengiyikhohliwe ichapter neverse, lithi uma umtshali, a farmer, when he sow seed, he sow by faith. Angazi aningithole lo verse, but lincwadi yamaHebheru nganoma chapter 6 or 7, lithi when a sower sow seed, a farmer in fact, when a farmer sow seed, lithi utshala ngani bazalwane? Ngoku akabheki weather. Ehe, uyasazi isikhathi sokutshala ukuthi weather iyaphika noma iyavuma, but ngoba i-season it's a sowing season, the farmer does what? He sows seed. Bese lithi ngokukholwa. Lalela ke, ukukholwa kwakho ukubeke ezintweni eziwu2. I'm talking about the farm. Ukubeke ezintweni eziwu2. Number 1, ukubeke emhlabathini atshala kuwo, ukuthi lo mhlabathi is capable. 2, ukukholwa usuke ekubeke emvuleni angayiboni. Kwanhlabathi leyatshala kuyo, azange kube ne meeting between yena nenhlabathi ukuthi manje mangifaka uzongizama. uNkulunkulu wayengadlali mayethi as long as the earth remain, sowing and harvesting seasons will not cease. As long umhlaba usamile, isikhathi sokutshala nesokuvuna will not cease, will not, ngeke kuze kunqamuke. Akuwona umhlaba kuphela, nawe as long as you have a breath in your body, as long as there's a heartbeat kuwe, as long uvuka, make sure ukuthi ukuvuka kwami embhedeni ngiqala usuku, I'm sowing something, at the same time I must reap something. Lento bazalwane yenzeka simultaneously. Uyazi ukuthi in the same day you sow, at the same day you reap, but you don't reap what you sow that day. Usuke ureapa something that you sow unganakile 2 years back, 5 years back, but kumele wazi ukuthi usuku nosuku lukuphathela izinto eziwu2. While you are sowing, simultaneously you are reaping something. That is why akumele usuku uliphile haphazardly without paying attention to details. Ma umzana onjalo ohlala ucomplaina ngisho uNkulunkulu ekufavile. Asihlehle. For you to sacrifice kuthatha ini bazalwane? Kuthatha iso elide elingabuki la, but elibuka far ahead of time. Ngachaza ngathi such an eye, it is the eye of faith, ngoba ukholo kwenza ubuka izinto ezingekho ngathi zikhona manje. Kholwa, kholwa. So ke we must grow. Hallelujah. We must do what bazalwane? We must grow. Mele sikhule. Ungavumi ukuhamba noNkulunkulu esigabeni esisodwa. Yazi bobona ngani uhamba noNkulunkulu esigabeni esisodwa. Uhlala ucomplaina ngezinto za 4 years back, 3 years back. Awundluli. Hayi. Hayi. The mighty name of Jesus. Tshela makhelwane siyandlula. Ayi manje lelihlo obuka ngalo. Uthi mawubuka amathambo omile uthi ucounter your losses mawuthi ubuka ngaphesheya ubona ukuthi ah what is waiting for me there. Bekumele ngidlule la. Kufikela khona ngisho iwundi ithi sabhibha uyibuka irecovile. Ah. Ah. Yazi ngiyanisiza mahala. Kodwa mfundisi ngani sesinikelile awu ngabuzo ithatha imali. Ngeke ngeke usikhokhele isifundiso siyadula. Yamathiwa siyakhokhelwa akekho ngasi afforda la. Ngisho upresident ngeke asi afford isifundiso. Ingakho uPaul athi asinalutho but sicebisa abaningi ngoba what we carry is out of this world. Mm -hmm. So siyandlula basalwane. Hayi. Ngithini kuwe? Unomzalwane lapho sikhonza naye la. Ngayifunda kuye lento yokuthi ah umfundisi khona izinto okuthiwa must stay there. Okumele ubuke ukuthi ah must stay there ke ke lawo. Futhi kanti ungezukulimala nje ukhona ukuya phambili. Kumele uwalabel ukuthi ah Nkosi yami must stay there lo. Futhi make wam-addressa kanjalo wayi-addressa kanjalo leyo nkinga or if it's a person uyakwazi ukundlula ngempela ungazange uhlubuke emoyeni ah Nkosi yami must stay there seyisukile zakwa stay there so sobuye siyibona abalithole livesi abazalwane ne kulungileke ngicela sixoxeni lento masinyane bazalwane nami ngihambe ngiyobeka phansi lo mzimba ngoba ubuyobetrayana. Cela sibuyele lapha ya kuHebheru chapter 3. Ay. Verse 14. Hebheru chapter 3. Sizofunda nje. Sofunda nje sicoshe sindlule, sicoshe sindlule. Ngicela ungipha nge-NIV or nge-New King James. But i-NIV izoshaya kahle. We have come to share in Christ if indeed we hold our original conviction firmly to the very end. Ah. Thiwa ngoba usindisiwe you have come to share. I-King James ithi we are partakers. We are partakers in Christ. Singa singabahlanganyelayo kuKristu. We are partakers with Christ. But there is a condition. Once kwaba no if, u if uchaza ukuthi there is a condition. If indeed we hold our original conviction firmly to the end, firmly, that's the condition. Uma sibambelela esivumweni sethu, uma sibambelela othandweni lethu lokuqala kuze kube sekugcineni. Makuthiwa if we hold our asithi our original conviction, incwadi yesambulo uma lobabe bakhuza uJesu athi noma Nenzokuhle akubala kubala but athi kodwa nansi into enginibeka ichashaza kuyo. Nilulahlile uthando lweni lokuqala. So makhulunywa about the original conviction kuchaza ukuthi that burning desire owawunayo mawuqala ukumukela uJesu kuthiwa asigijime ngayo bazalwane. We Nkosi uJesu ngisize la. Our original conviction kuthiwa uthando lwethu lokuqala, that zeal, that fire we had for God uma siqala ukusindiswa, kuthiwe asiyigcine iexista. Kunabazalwane abazokuthi mabeqala ukuphola bathi bayakhula. Kunomehluko between maturing and the fire dying in your altar. There's a huge difference. Athi umuntu hayi sengikhulile. Ukhuleni uqanda kangaka? Ngoba manje thina sibona umlotho oshunqayo uthi wena ukhulile. If we hold on to our original conviction, ngicela ungipha ngesizungu. Ake ngisitheste lesizulu namhlanje. Ngokuba sesingabahlanganyeli kuKristu uma sibambisisa ithemba lethu lokuqala. In other words, uma sibambisisa intshisekelo esasinayo when Christ came into our lives. Uyayibona icondition ethini? Ayisho ukuthi uma siqhubeka sikholwa, but kune kunegeje bekiwe ukuthi kumele ibe kubani. So suyabona it's not just about ukuthi uyakholwa, but kumele ucheck ukuthi is the fire accumulating or it's dying. Uma sibambelela esivumeni sethu sokuqala, kuthi umuntu onjalo ke kumele azi ukuthi ungumhlanganyeli kuKristu. Ake sithi kuKristu. Yes, ungumhlanganyeli kuKristu. Uma ubambisisa ithemba, ubambisisa isivumo sakho sokukholwa owawunaso from the beginning, usibambisise kuze kube sekugcineni. Ingakho incwadi yamaHebheru uma oh Nkosi uJesu uma ikhuluma ngabazalwane ababambelela sekushubile, ake sibabuke. Awungiphi uHebheru chapter 11. Let me confirm the verse. Sizofunda nje bazalwane, sizohamba nje sigudle. Asifunde uverse 36 eh. Ngiyasithanda izotha seni namhlanje, si right. Yabo la sekuyabalwa ke manje ukuthi kwenzakalani. Thiwa abanye balingwa ngokujivazwa nokushaywa, yebo, nokuboshwa nokufakwa ematilongweni. Uyabona, abazalwane njalo labo abamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, abazalwane laba abakhonza uNkulunkulu onezingelosi zempi, abazalwane abakhonza uNkulunkulu okwazi ukuvula ulwandle lumhloniphe, abazalwane abakhonza uNkulunkulu okwazi ukumbiza kwehla umlilo from above. But kuthiwa as much as they served a powerful God, but bona uqobo balikwa ngokujivazwa, ukushaywa. UPaul omunye owaxetshulwa ngempela, yebo, nokuboshwa nokufakwa kuphi ema ekhona uNkulunkulu. But why did he allow such? Because it had to do with the testing of their faith and their commitment to God. How committed are you to God? Awulona leli kholwa elithi uma sekushisa amateku lihlehlele nyovana. Kodwa ake ngiyopholisa ikhanda. Generation eshiselwa ikhanda le. Ncane kancane ake ngiyolipholisa. Mama ngive ngilimagine selishunqa-ke. Ngive ngibe ne-wild imagination umuntu mayesho. Mina ngiyathanda ukukhanda iy'thombe umuntu mayekhuluma. Mayethi liyashisa kusho ukuthi Asiqhubeke. Asiqhubeke verse 37 ye. Hawu uyizwa nje bazalwane. Sibuka lento yokuthi laba babambelela entshisakalweni yabo yokuqala kwaze kwaba sekuphetheni ngisho ekufeni ngisho ekufeni they did not change their confession kuthiwa bakhandwa ngamatshe uStefan is one of them owafakaza ngoJesu wamlanda from Genesis weza naye wadonsa kuma Kings weza naye waze wafika kwi New Testament lithi iBhayibheli wathi eza nayo incwadi uStefan lithi iBhayibheli uJesu wayeme ngeenyawo uJesu aka singaphikisana nje mhlambe ke school of thoughts are not the same but nginento ethi uJesu into yamenza wasukuma akukona ukugxotshwa kwaStefan uStefan he testified about Jesus until the heavens were shaken wangekona ukugxotshwa ngamatshe uStefan wafakaza ngoJesu until the grace was provoked to stand up and sezazamthola ofakaza kahle because uma ngempela uJesu wasukunyiswa ukuthi uStefan ugxotshwa ngamatshe there was supposed to be a rescue but uStefan wagxotshwa ngamatshe wazowenze njani wafa so uJesu mayesukuma akasuku but this is Dlamini this is Dlamini this is my revelation akasukunyiswa ukugxotshwa ngamatshe kukaStefan He was moved by a genuine testimony from a heart of a believer in the face of death. Face of death. Abanye banqunywa ngani? Ngamasaha. Omunye wabo umprofeti uIsaiah wanqunywa njengenkomo. Uyibona inkomo esihluku phakathi nendawo. Uprofeti Isaiah is one of the people. who were sawn in half ekhona uNkulunkulu wamazulu nomhlaba because bekumele babambe isivumo sokukholwa kwabo saseqakethi ake sithi sasekuqaleni le ngifuna uyibambe ukhiye wakho lo ukuthi ungahambi ukhubeke uhamba uqathaka uvuka wagijima ngesivumo sokukholwa sasekuqaleni In other words, labantu they kept the bar higher for God. Asikho isimo ade sifika mama usithole sibenza ukuthi bamkhonze sebenzelela. They were always under check ukuthi ibar ayehle kuhambeni naye. Angimkhonzi ngokuvunyelwa izimo angimkhonzi ngokuvunyelwa ukuphoxeka angimkhonzi ngokuvikelwa ukuthi there is a door enginokha kuyo but ayivuleki ngimkhonza ngentshisekelo yokuthi uma efika empilweni yami ngiyisoni yini lengayinambitha makuthiwa you are now free from guilt of sin you are now free from the power of sin and death usungumhlanganyeli ekuphileni okuphakade yabo lento eyenzeka kuwe kuze kuthi hamba otshela wonke umuntu ukuthi akasindiswe kuthiwa gijima ngaleyo nto ke till the end usuyabona leyo nto ibiza ukuthini Bazulazula bembethe izikhumba zezimvu nezezimbuzi. La bebethathwa kuxhelwe isilwane bese begaxwa isikhumba sinuka igazi bese kuvulelwa amabhubesi. Yeah, this is persecution. Akusho ukuthi babe babegodola emgedeni. No, no, this was the face of death. Yeah, ibandla lokuqala. Lento ebengisho lapha Friday ukuthi ebandleni lokuqala bebeza bezokhonza but everyone knew ukuthi ngesibuyele emumva siphelele. And wonke umuntu ubethi if it's me I'm ready. But angeke ngiphike isivumo. Into eyenza ukuthi uPetro kuthiwa wabethe mayezobulawa uPetro. uPetro wathi mayezo wabethelwa njengoJesu. Uthe mayezobethelwa wathi uPetro ngendlela amkhulu ngayo uJesu I'm not even worthy ukuthi ngife njengaye ngilengiswe kanje you rather ningibhekise phansi because ibandla lokuqala belikuthatha as a privilege and as an honor ukuhlushwa ngenxa kaKristu. Wena usahlushwa umzalwane ukhubeka uhlale ekhaya. See how weak your faith is. Wena usakhutshwa umngcwelekazi wakho. Usakhutshwa abazeks. Usakhutshwa izingane zakho izele. Fikela usayizwa inkonzo. Ukhutshwa umfanekiso wakho. Wena usakutshwa uhappy. Wena usakhutshwa uwife ubaby. Yabo. Uyathandaza lokhu usho inhliziyo abheke lo mama uvutha kanjani. Yabo. Uthi uma uyakhonza kuthiwa nanka amadoda athi nje ukuthi Jesus shaya ikhanda. Yabo? Wena usakhutshwa ukuthi imali ayikho cabanga. That's why ngihlale ngithi ibandla lokuqala malingavuswa lis observe. They would tell us ukuthi if bekuyithi ngalesi sikhathi eniphila kuso we would be commanding fire to come down same time. Ibandla lokuqala beli under oppression, under persecution, but the Holy Spirit was so real. Thina sileli bandla elisaba ukuphoxeka phambi kwabantu. Cabanga uPaul bake bamklebhule eqeda kushumayela bamfaka inkalvazi bamjikijela ejele. Mabemkhipha waqhubeka. Labazalwane they lived for nothing except God. Do I mean asibuye sizohlala la eLista sakhe izindlu la ekhaya cha. I'm saying lapho khona Christ must be priority. Oh, Christ must be priority. Ekukhuliseni kwakhe ingane hlala ubuka ukuthi is there a footprint of the spirit of God la? Masingekho you begin to get in the altar and inquire why this? Mhm. Mawushadile emshadweni wakho checka ikhona ne footprint kaNkuluNkulu la. Mayingekho idalwa yini? Is it me or is it umngani wami? If it's you, you begin to repent, you pray unto God, you dedicate your marriage in the altar of God. Financially, mele ucheck i-finance yami inayo ni footprint. Why ngikhala ngemali ngisindisiwe? Wese ngiyavuka ngiyosebenza. Kunabazalwane aba-apply abaqashwa kodwa wena ukhala sengathi awusebenzi. Ise right bazalwane? Angisho mase kumele ngivale. Yabona wena ukhutshwa izinto obonayo ukuthi akuzona lezi zinto ukungakhulu kwami. Ya, kusizo lezi zinto. Ngihlale ngihlale ngenza ngihlale ngihlale ngi-assesse impilo yami ngihlehle ngibuyele emuva ngi-check izinto ezazingithusa ngishumayela ngi-check izinto engangiyisaba ngi-check izinto ezazingikhuba all of them engiyithola ngiyake ngithola ukuthi akuzona ezaziyinkinga kwakuyi capacity yami ezinye zazo ayikaze ihambe they are there but they, it's like they don't exist because I have grown. Yabona nje mangalanda unodolo odlala ngawo usena 3 years ungawubuka kanje lo wawukhala makuthiwa mbolala ungekho but inenzi namhlanje uwubuka ngathi awu exist. Capacity yakho has changed. So akuzona zonke izinkinga ekukhuleni kwakho eziyosuswa uwena okumele ukhule. Wena okumele ukhule. Yazi le mali oyiholayo sometimes ayikho ncane, wena oyingane. Ufuna more than what you can handle. God is not a fool. Le mali akunika yona uyazi ukuthi it's enough. But uwena onobungane. Sometimes ubungane buthi compete with someone. Sometimes ubungane buthi prove a point kubantu abathize. Then you see as if lomthombo ophuza kuwo awukho enough. U enough but ubungane kuwe it minimizes what should sustain you comfortably so. Hey nongixolela ke mina basalwane. Angifuni ukuyochaza lapha ngena kuthiwa awukungakusho ngani lokhu. Thina uJesu ukuchaza nje baba ukuthi why ngishumayela kanje. Uthi uJesu ningasabi ubulala inyama negazi. Wayisho uNkulunkulu. Wathi msabeni lo othe sebulala inyama negazi aphinda abulala umphefumulo for eternity. Manje angimfisi ke loyo. I rather be rejected here but be received there. In the name of Jesus oh. Kuthiwa abazulazula bembethe ini izikhumba zezimvu nezezimbuzi. Hawu bazalwane. Nanti igama elikhulu. Angipromote ukweswela kodwa kuthiwa benze njani? Angikuxoxela abanye bebenakho but it was confiscated. They had to choose between a comfortable life and Christ. Bakhetha to live to forsake a comfortable life bakhetha bani uJesu as a result ukukhetha kwabo uJesu kwababeka ekusweleni but ukuswela kubo it was so precious than ukuba nengcebo without eternity yeah ngichaza ukuthini mangikhuluma kanje kuzokwenzeka ukuthi u desperate for a job kuthiwe it comes on condition yabo ngoba sishumela singabafundisi nje Afika ama off uthi amfundisi man sivumele sifake imali lapha ebandleni. Kusho a drug dealer. Ifuna ukucleaner imali through offerings. Nami ngibuka iDmax ngithi mm, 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 mm. God will understand. Yeah. Ngibuka isi class lapha isi 200 ngithi yu. Yu sengehla la. Betrayal. Sengibuka lo muzi engiwufunayo ngithi hawu in 6 months ngizowuthola lo muzi. But at what expense? At what cost? So kuyafika isikhathi sokuthi ukhethe ukweswela esikhundleni sokuphila ekuchichimeni because ukuphila ekuchichimeni kubiza umphefumulo wakho. Uyazi ukweswela kwesinye isikhathi kubiza just inyama yakho. Because kubiza nje ukutubeka kwenyama ukuthi uzokulala ungadlile kwesinye isikhathi. Kuzobe kwenzeka u1 no2. Awu siyakwazi la singadlile bakithi nakho siphilile. And angikhulumi mina ngetrial ka 6 weeks or 3 months. Ngikhuluma ngetrial ka 3 to 4 years. Wazi nje ukuthi kunensuku la engingadli khona ngoba kukho. But akusho ukuthi I must betray Jesus. And because Jesus is faithful, eventually once iclass laphela, he always shows up. He short he always shows up. Yeah, when I pass class, he always shows up. Always shows up. Always shows up. Le ngiyangikhulume ngeconfidence oba nginofakazi ke lapho. Engahlala phansi banithululele udaba. Umfundisi kwake kwenzeka ukuthi kwake kwenzeka ukuthi if you are faithful God will show up. Into ebengiyisho ekuqaleni mawubuka ngehleli lapha you will understand the language ye sacrifice. Hallelujah. Baswela bazali, uyabona ukuthi ukuswela kuqali ngawe. Nabo benze njani? But they kept ibar higher entshisekelweni for God. Ukuswela azange kufike kuzothi fiddle with how they worship God. Ukuswela kwaku like i-accelerator. Kwakubanika more reason to look forward. Wena uthi ungeswela uvuke ulaka. Thuka ingane. Ni ungrateful kalendlela ninayo imbongolo ni ungrateful. Ingane ibuza ukuthi yini manje? Hawu mama une stress sokuthi kufika isizini yani. Bazalwane ukweswela it's a season. It's a season efikayo iphinde yenze njani? Mayifikile isizini yokweswela phasa ngoba it's a test, it's a trial phasa. Mzalwane ngithini kuwe? Phasa. Eh. Angikhuza omunye. Siyaxoxa lapha, siyashumayela sonke lapha. Uthi hayi mina ngiyazi lento mfowethu. Uzoswela ngisho i-under. Ngithi hawu uyadlala wena. Ungakayigqoki beyibheshu. Uthi uma ugumula kube ibheshu ngapha nangapha. Awazi lutho. Ugqoka ilastic nje mangithi akuvele ukuthi khona. Ngathi awazi lutho wena. Awazi lutho usazokupheka uthi athi awumfe ngathi ngiyakutshela bheka ngithi utshelwa usazokupheka. Mhm. Ubonti sengigqoka ilastic lokuthi akuregister nje makwenzeka ukuthi hayi khona. Wazi wena mawusugeza usugumula ukuthi ibheshu lele ngilifake la. Ya baswela. Isho ukuthi ukuswela is temporal. Sometimes kuba buhlungu. Sometimes you feel like you are failing in life, especially masunezingane. Kwesikhathi uyezwa ukuthi ipain ayisizi kuwe. Sekukubuka so uyabona I'm aware of your situation. But lokho ngeke kwenze ngokuqambisa amanga. Pass iclass. Pass iclass. Liphase. Kukho lokho kuswela honor God with your offering. Honor God. Honor God. Awukwazi ukuthi wena ngeke utholakale enhlanganyelweni ye-altar emnikelweni just because uthi imali impintshekile. Ngisho usunayo ngiyakutshela mina. Uyobusho kanje. And iyahlupha lento yokuba isigebengu angikho emnikelweni ngiyangizwa bazalwa. Ngosami angikho nje ngandlula kuleyo nto ngandlula. God provides for me. Ngandlula. Uyabona make waqala wayijwayela into yokuba nama excuse. Ngisho sewunakho. Insila yokuthi ugodlile iyakhela. Ngangiyakutshela mina. Ngangiyakutshela. I deal with those cases. Hayi ngapha ngathi kuyaxega kodwa athi usiphinde. Eyi kunenkinga ngapha I think uma ngiqala ukuparaka ngizoqala ngapha. Awu senisho kakhulu ke naye. Senisho kakhulu ke naye da. So sasesiphunyuka. Yazi khona izinto eziba isona esinjani esithande. Isho ukuthi ukuthembeka it's a principle. Principle. I-principle awuyenzi ngoba kuvuma uyenza ngoba kufanele. You have an obligation. You are obligated to keep the principle. Khani ungeze ukulokhu uthi eh, sithandaziseni bazalwane uNkulunkulu avule iminyango. Eh. Eh, uNkulunkulu akawuvula umnyango wemali. Umnyango wemali uhlala uvuliwe. Wena okumele uapply in principle. Sizophuma nje masinyane. Ngisukela iproject edinga 13000, ngiyisukela ngino 1000 rand. Ba njengamanje imali esisebenzile engingayazi iqhamukaphi, it's above 6000. Ya, ngithe ngiqeda ngemoto wathi uNkulunkulu sukela le. Ngathi ah, divine command isaqhubeka. Ngathi yes Lord. Yabona? So if you don't learn and observe ukuthi ngenza kanjani, uhlale nginishumayeza nibusiseke but no fruits. And angifuni bese kuthiwa udla mina uthwele. Uyeyedwa ophakamayo, abazane bakhe bayizidodofiya. Amna ngizolikhuluma iqiniso. Mase kufela ama accusation, angizosho. Uthi okay, first exhibit A ngoba babona benje it's one. Kwakunje kwaba nje. Exhibit B ngoba nibabona benje kwakunje ngenza kanje bayithulela. So ngithi do you want more eh kuthiwa witness, do you want more fakazi? More evidence to ayisesira ngithi amen. Ngisho ngena kuyi Bentley yami. Flying spare. Ngithi sobonana Sunday bangcwele. Jemaka grow you must. So i principle yemali is there. Awukho umthandazo wemali, khona i principle. Nakuba sithandazela imali, umthandazo uchecka ukuthi is the principle observed. If kutholakala ukuthi i-observation ye-principle is not there, lowo mthandazo unjengamanzi ehlemhlane wedada, sekuphelile. Baswela kulento yokuswela nje bazalwane. So le khathi zenze njani? Ziyafika, but lezi ikhathi ayinga azingakutsheli ukuthi mkhonze kanjani uthini. Wena keep the bar, isho ukuthi I keep the bar higher. Ayi ngishuza ukuthi ukhathele, everything within you ikhathele, but you keep the bar higher. Ade ngitshele obonga ukuthi you know guys, I think leli holiday engalithatha February, ngilithathe sengikhathele kakhulu, alizwakalanga. Kumanje ingqondo ikhathele. Nokubona mase ngihleli phansi ngibuka intshumayelo, ngibuke nangendlela engiphambanisa ngamavesi, ngasho ngathi no, I'm tired. So ngithe mangiqeda le project I need to take a rest. Angifuni lapha senizongibona lapha esibhedlela. Sengifakele leya phinifa. Phela baba umgaga uma sezikubambe kahle inhlungu usungasendaba nalutho. Ungaphe bengathi abazwani bekuzungeze embhedeni uphenduke khona la maqhiza vele ugibela. So kubebheka ukuthi oh Nkosi yami, oh Jehova. Futhi ngeke ngitshele ukuthi haleluya. Khona uyophuma athi uyofuna amanzi kanti ewu Jehova. Manje angifuni ukunizongibona lapha sengifaka iphinifa. No no no. I need to preserve this body. Yeah. Ngiyawuzwa ukuthi hayi khona. Sekuyinkani. Bahlushwa. Ngithi yabona bazalwane. Benziwa njani? Njengoba nawe zikuhlupha izingane. Njengoba nasemsebenzini bake bayekwe nje abanye itarget uyibona iqonde kimi. Futhi uyibona ine agenda le. Noma ungawushintsha uye komunye. Uzoyifica iexam yakho. Uzoyifica iexam uthi hawu ingowesilisa ke namhlanje kanti ngale bekuwumuntu wesifazane. But uthi it's the same spirit but in different bodies. Because you have to pass. Bahlushwa. Yizwa nje bephathwa wena uphathwa kwabo umzalwane futhi umbonde lento uyenze ebunganeni but you become personal. Ngicela ukubuza bazalwane, just to be fair. Nifuna ukungitshela ukuthi ngoba sila sigcwele sikholwa sinomoya ongcwele, awukwazi ukubona umzalwane owenza izinto ebunganeni? Awukwazi? Anginike assignment, awuhambe uyofuna uThixo. Ngoba umongcwele uzokutshela nje zisaqala izinkulumo da, don't worry. Umntwana. Then bese wena ufaka izicathulo ezinkulu, you become a parent. Manje kuyenze kuwumzali ubone sewusithele ekamerweni, yazi yangizala lengane, ubona indlela ekhendlishe ngayo. Ongiphikiseni ke ku right, ngiphikiseni ku right, ngiphikiseni. Ubona yangifadarisha nansi ingane, uneke ubuye uyovuma ngoba isigaba sakhe asikuvumeli, kodwa usuke ubona futhi uthotshise nokuthi indlela ekuphendule ngayo awunaso isizathu sokuthi ungalwa. Yawuza ukuthi uyathobeka wedwa ekamerweni, wanyazi leyo nto, right? Hayi, kusharp, kusharp. Baphathwa kabi. There was no room for comfort, there was no room for honor, for praise. Kodwa kuwo wonke lama calamities, bazalwane, lithi iBhayibheli they kept the bar higher. Abavumanga lezi zimo zibatshela ukuthi abamkhonze kanjani uThixo. They were faithful kwaze kwaba se lento ingiqeda mayisithi even in the face of death. uRevelations uyibeka kahle ku chapter 12, I think uverse 14, if I'm not mistaken. We can double check. Hebrew chapter 12 verse, is it 14? Lithi nabo laba abakuthandanga ukuphila kwabo, yabo, kwaze kwaba sekufeni. Azange bakuthanda ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. It's chapter is verse 14, chapter 12 Revelations. Yes, lithi bamnqoba ngegazi nangani nangobufakazi ba, bese lithi nakuphila kwabo abazange bakuthanda. Lento yokuthi ukuphila kwabo abakuthanda ngichaza ukuthi they were not self-centered, they were Christ centered. Iqhamuke lento yokuba self-centered, iqhamuke when sin came. Ukuba self-centered kungene ngani, bazalwane? Ngesono. Sakhumbula masebedlile, uNkulunkulu mayesefika manje, Adam, uAdam nawe uyayiprotect ilo nkosikazi onginike yena uNkulunkulu. Manje mama, manje ubaba, ayi inyoka. Umuntu waqala waba self aware, wangabi God or Christ aware. Ezinye izinto ezizokusiza lezo kuhambeni kwakho nenkosi, you must be Christ centered, you must be God centered, ukuze ungavumeli inyama yakho ikonise. Emazana ngikhuluma ngezona ezinezimpondo, lezi kwathi ezinezimpondo ezibonakalayo la within you. The magic pot is here. Miracles happened here. They start, they begin, they are conceived la in the secret, in the unknown, in the unseen place called heart. Asiye verse 38. Labazana namhlanje bayayifasa, ngisho ngicela ivesi bayayifasa. Verse 38, simiye ku Revelation, asiye ku verse 38. Yizwa kuthiwani because of their conduct. Thiwa izwe azange libafanele. Ngicela ukukusiza. Uyakubezwa abantu uma betshengisa igrief for someone oshone, kunenhliziyo enhle, ubezwe bethi abantu, "Ey, angimazi uNkulunkulu unjani, angimazi uNkulunkulu unjani, abantu abalungile bavele bahambe." Chazwa leyo nto makuthiwa izwe belingabafanele. In other words, they walked with God, they were so much of a higher value to God that they were not even worthy to dwell amongst ordinary men. Izwe elingabafanele bona, yabona, behamba emahlane nasezintabeni. Angithi manje why behamba emahlane nasezintabeni? Bebeba excommunicated from the society. Bebephathiswa kwabantu abanochoko. So bebekhishwa makuthiwa nje uMadadeni lapho umuzi waseMadadeni sizokhishwa siyohlala entabeni nasemgedeni sibe ngama outcast. And besikuvumela lokho, besikuvumela sikuthobele ngoba besibuka loya. Abasemgedeni yomhlaba. Impilo beyinzima la bazalwane, ningezwa abantu benitshela. Ngoba usakwatela ukuthi ubaba akakondlanga nje, cabanga. Kodwa ufaka iteku uyasebenza. Indoda indoda indala esebenzayo. Ubaba zange anginakekele. Unengqondo usuze uyajola ubaba zange anginakekele. Hey. You can afford the stuff but lokhu umile. Ekhaya bazange bangithande. Ngani uNkulunkulu utshengisile ukuthi life can go on. Why ucabanga ukuthi impilo yakho kumele ihambe ukuthi uthandwa ubani uzondwa ubani? Hawu mina abaningi nje abangizondayo shem and hawu ngiyatshuza. Ngitshuza ngize ngithi ayibongwe. Ya ngimcinanise ngithi ayibongwe. Bazalwane asiyekeni ukuthandwa asiyekeni ukuthanda ukuthandwa. Yabona uma uthanda uThixo it's enough. Ningizwe kahle angivusi generation yabantu ababhitha la. Umuntu is a gift from God. Any man osempilweni yakho, any person osempilweni yakho. Phakathi kwezipho ikaThixo esinye sesipho kuNkulunkulu umuntu ofana nawe. But ungancikisi ukuphila kwakho kwi rejection nakwi acceptance yaloyo muntu. Awumdingi umuntu uyamdinga. But kune superior power esuke imlethile. So ngale komuntu olethwe yi superior power, mayise ngiactela fani ngibuka kuloya. Hawu, thatha intambo uyilengise just because awuthandwa. Awuphilile khanda. Namhlanje ngikutshela iqiniso. Uthando likaThixo is enough. Uthando likaThixo is enough. Mfundisi manje ngenze njani makuthiwa abanye you have invested part of your life kuye. Okay, fair enough. But why did you do it? Into esikulimazayo inhloso behind the sowing. Kunamazwi okuthiwa ayethanda ukushiwo ilogogo washona. I don't care ngehistory yakhe but ake sifunde okuhle. uMother Teresa. Kuthiwa lo mama wake wathi if you are kind people will accuse you of your kindness. Whatever you do abantu bahlale benezizathu bese kuthiwa lo mama wayesethi whether people accuse you or not, whether people believe you or not ezenzweni zakho, but kwenze ngoba ekugcineni kosuku nansi inhloso, ekugcineni kosuku it's not about them, it's between you Yazi iBhayibheli ayikho into elingayikhavanga. Ayekho umzali ozothi ngikukholose ngikukholisile nyoko ngikukholisile sewenza kanyela. No, ubuwenzizwe. Bazali khulisana abantwana. Kusho uNkulunkulu. And lize likunothe lithi qaphela ke. Ukuze namhla eduka ngelinye ilanga aphinda khona kwenze njani? Ukubuya ngoba ufundisile. So the reason why umntwana wami ngizomkhulisa ngalendlela Ngiphushwa yizwi. Ngale kokuthi ngiyamzala, ngiphushwa yini? Yizwi.